Sanibonani bafundi. Bengithanda ukuba sibheke la iphepha lethu lesibili elizobhalwa khona maduze nje. Sibheke isiqephu B, i-novel. Sizobheka nje umbuzo omfushane. Cela sisebenzise isibonelo engisithumele egrupini sombuzo wesikhombisa, umbuzo 7. I-novel bengithi lizokuna. Lo mbuzo lowo ufundeka ngale ndlela. Kuthiwa fundisisa lesi siqeshana se-novel bese uphendula imibuzo elandelayo. Kwase-ke mfundi usunikezwa isiqeshana. Isiqeshana A esicashunwe endabeni esifundayo bengithi lizokuna. Ngemuva noma ukulandela leso siqeshana kuba imibuzo 7.1 ukuyela ku-7.10. Nakhu-ke bafundi ngifisa ukugcizelela lapho. Ukuba imibuzo oyitholayo kumbuzo 7 ibhekiswe kulesi siqeshana osuke usithola lapho kuleyo question paper leyo ozobe uyibhala. Bese kuba neminye imibuzo ezobhekiswa endabeni isiyonke iphelele. Ngiyethemba kuyezwakala lapho. Okusho ukuthi nje uma uyophendula lo mbuzo 7, wena njengomfundi ulindele imibuzo ozobuzwa ibhekiswe kulesi siqeshana onikezwe sona. Bese kuba nemibuzo ezokubuza ngencwadi yonke isiphelele njengoba uyifundile phela leyo ncwadi wayiqeda eklasini. Ngizothanda nje ukuthi sibheke imibuzo nje embalwa lapha. Sibheke u-7.1, 7.2 no-7.3. U-7.1, 7.2, 7.3 imibuzo le imvamisa yayo kuba imibuzo ethinta isiqeshana. Ake sithathe isibonelo u-7.1. Chaza umoya otholakala esingenisweni salesi siqeshana. Unokhiye lapho kulo mbuzo. Ukhiye, i-keyword. Ubuzwe ngomoya. Chaza umoya otholakala kulesi siqeshana. Umoya-ke siyawazi bafundi. Sisawukhumbula futhi uma ngabe senza inkondlo sakhuluma ngomoya sathi lesi isimo noma yimizwa yembongi ngenkathi ibhala inkondlo. Umuntu osuke esibhalele inkondlo uyena owayenemizwa noma asesimeni esithile. Ngoba lapha sikhuluma ngenkondlo senza kanjani? Asikhumbuleni bafundi. Indaba uthi uyifunda kube nabalingiswa phakathi, angisho. Nje kulesi siqeshana lesi sithola umhlengi, sithola uNontobeko, sithola uNomalanga, sithola uXolani, sithola uNgidi kulesi siqeshana lesi. Okusho ukuthi uma siyobheka umoya otholakala kulesi siqeshana sisuke siyobheka ukuthi laba abalingiswa esibathola kulesi sigameko esila kulesi siqeshana babe nayiphi imizwa, babe kusiphi isimo ngenkathi kwenzeka lesi sigameko. Bathi la masibheke ekuqaleni kwalesi siqeshana. Ake sifunde nje lapha ekuqaleni. Mhlengi, hawu Mhlengi, yini le ongenza yona? Kuhayiza uNontobeko. Impendulo sesiyitholile lapha abafundi. Okusho ukuthi ngamanye amazwi kumele sibheke uNontobeko. Ukuthi uNontobeko aze akhulume lamazwi lawo wayekusiphi isimo umoya wakhe. Ngabe wayejabule? Noma wayedabukile? Enosisi. Ake sibheke. Kulesi sigameko lesi esikhuluma ngaso.
uNontobeko wayesethola amaqiniso ukuthi uMhlengi useyishintshile manje sengumuntu wesifazane. Uzoba namiphi imizwa? Uzoba nayiphi imizwa uma ngabe nje wena ungafika la uthola isithando sakho, umuntu kade umthanda useshintsha ubulili? Uzoba nosizi, angisho, uzoba nokudabuka phakathi, ube neminjunju. Yingakho impendulo uma sibheka umhlahlandlela wokumaka, impendulo ithe umoya wokudabuka noma umoya wosizi, ngoba uNontobeko usethola amaqiniso ukuthi uMhlengi wenze njani, uyishintshe ubulili. Lokhu akumphathi kahle. Engizama ukuchaza la bafundi ukuthi uma ngabe sibheka umoya kumbuzo 7.1 sisuke sibhekisa kulabalingiswa esibathola endabeni. Wayekusiphi isimo? Ake ngiwushintshe umbuzo. Umbuzo ungavela ngalendlela. Umbuzo ungasho ukuthi chaza ithoni. Chaza ithoni etholakala esingenisweni salesi siqeshana. Ithoni ke siyazi ukuthi indlela esibeka ngayo uzwakala kanjani. Uma umuntu ethukuthele, uma ekhuluma nje uyamuzwa lo muntu uthukuthele. Uma umuntu edabukile, uma ekhuluma uyamuzwa lo muntu lo usosizini. Uma sibheka inkulumo kaNontobeko, siyamthola uyahayiza, ithoni yokuhayiza le, ithoni yosizi. Ingakho sithi ithoni nomoya cishe kuyahambisana. Usho ukuthi mfundisi, uma ungahlangabezana nombuzo okubuza ngethoni, umbuzo okubuza ngomoya, ungadideki ukuthi hawu sasibhala inkondlo yini lapho. Cha, sibhekise kulaba balingiswa esibathola kuphi? Endabeni. Sidlule sibheke u7.2. Nikeza umyalezo otholakala kulesi siqeshana. Kunokhiye futhi lapho kulombuzo, umyalezo. Dwebela umyalezo. Yini umyalezo? Isifundo lesi. Umbhali umebhala unenhloso yokusifundisa okuthize. Lapha nje kulesiqeshana sakhe. Ikuphi asifundisa khona umbhali? Usuthatha indaba, usubheka umphakathi wonkana manje. Ukuthi uma ngabe kuzoba nomuntu ofana noNontobeko, nomuntu ofana noNgidi, abantu laba abangalahli ithemba, bakwazile ukumfuna uMhlengi baze bamthola. Bengalahli ithemba, bengaphonsi ithawula. uNontobeko waze washiya wadikila umshado noma wabhuntshuza umshado ngosuku olwandulela usuku lomshado. Wawushiya umshado ngobusuku obandulela usuku lomshado ngoba wayenethemba. Ikuphi esikufundayo ke ngethemba lalaba balingiswa? Ithemba alibulali. Omunye mhlawumbe angathola esinye isifundo. Uthando lungumanqoba. Isifundo singahluka abafundi. Okubalekile indlela esizosekela ngayo lesi sifundo esisitholayo. Uma ngizothi mina ithemba alibulali, kumele ngisekele ngalokho engikuthola endabeni. Ikuphi la endabeni okuveza ukuthi ithemba ngempela alibulali? Ngakhuluma ngesenzo sikaNgidi noNontobeko sokuthungatha uMhlengi. Baze bathole umseshi uShezi. Umyalezo lo. Usho ukuthi uma kuthiwa nje phawula ngomyalezo utholayo. Umyalezo sifundani thina esifunda lencwadi? Yini esitholayo? Bese siyasekela ngalokho esikuthola kuphi? Kulesi siqeshana osuke usifundile. Right, sibheke umbuzo olandelayo 7.3. Chaza kafushane ngamaphuzu amathathu umsebenzi womlandi
Ukhiye lapho umsebenzi womlando ubhekisa impendulo yakho kulesi siqeshana. Uyini umlando endabeni? Sathi umlandi umuntu esingamtholi endabeni. Uyena osixoxela le ndaba. Akayena umlingisi endabeni. Ake sibheke-ke lapho. Kuzohluka-ke ngokwabanye ababhali. Kunomlando wokuqala, umlando wesibili nowesithathu. Kodwa-ke asingakubheki lokho kwamanje. Thina nje asibheke lo mbuzo esibuzwe wona. Yini umsebenzi womlandi lapha kulesiqeshana? Kumele siqale sazi ukuthi uyini umlandi. Umlandi umuntu oxoxa indaba, osixoxela le ndaba esuke yenzeka. Ake sibheke nje lapha kulesiqeshana. Ngizophinde ngifunde umusho wokuqala. Mhlengi, hawu Mhlengi, yini le ongenza yona? Kuhayiza uNontobeko. Right. Nanku umbuzo engizokubuza wona mfundi. Ubani lo othi kuhayiza uNontobeko? Ubani ositshela lamagama ukuthi kuhayiza uNontobeko? Ake ngiqhubeke mhlawumbe impendulo uzoba nayo. Wo, ithemba kalibulali. Bengithi wo ahluleke ukuqhubeka bandla uNgidi. Zigobhoze izinyembezi. Na umbuzo wesibili. Ubani lo othi ahluleke ukuqhubeka bandla uNgidi. Zigobhoze izinyembezi. Uyena phela lo umlandi bafundi. Uyena lo osixoxelayo ukuthi emveni kwalamazwi kaNontobeko ahayizayo uNgidi wahluleka ukuqhubeka kwagobhoza izinyembezi. Uyasixoxela ngisho lo muntu. Uma eqeda ukusixoxela uphinda abanikeze ithuba abalingiswa bayikhulumele bona. Sibabona ngani ngabacaphuni. So siphendula sithini kulo mbuzo esibuzwe wona 7.3. Chaza kafushane ngamaphuzu amathathu umsebenzi womlandi. Umlandi lapha usixoxela ngemizwa. Uyena ositshelayo umlandi. Besingeke sazi ukuthi kugobhoza izinyembezi uyakhala uNgidi. Uyena wenze njani ositshelayo. Kusho umlandi usivezela imizwa yalaba balingiswa. Uma ususekela ngalamaphuzu amathathu uyabala ke mfundi. Uveza imizwa yosizi etholakala kubani? kuNontobeko. Number 2, usivezela ukuthi uNgidi wenze njani? Uyakhala. Noxolane bandla. Thiwa wenze njani? Wangena ehefuzela uma ufunda laphana kuparagraph number 2 noma paragraph number 3 kulesiqeshana. Wayesababuka kanjalo ngenkathi kunqonqoza noma kunqonqozwa kanye eminyango. Kuvuleka isicapha. Kungena uXolani ehefuzela. Amehlo agcwele izinyembezi. Ubani ositshelayo ukuthi kungena uXolani ehefuzela? Umlandi lo muntu osixoxela le ndaba ngisho. Ngamamazwi usitshela ngemizwa kabani? kaXolani ukuthi wangena ehefuzela. Shuthi umuntu wayengena ngokusheshsha ngokuphuthumayo. Uma esengenile ungena wenze njani naye? Uyakhala izinyembezi. Ngamanye amazwi bafundi, umsebenzi womlandi la usixoxela ngale mizwa yalabantu lapha ukuthi lo wokuqala sengiyabala ngifuna amamaka amathathu. Lo wokuqala uyahayisa, uveza imizwa yosizi. Lo wesibili wenze njani? Kugobhozela izinyembezi, ziyagobhoza futhi ziyazehlela nje. Okwesithathu naye ungena wenze njani? Uyahefuzela. Umsebenzi womlandi lo esiwutholayo. Cela ukuyivala le recording le, ngizothumela enye elandelayo ingaze ibe yinde kakhulu.